Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ngokuzithoba obaba, ngibingelele omama, ngibingelele insizwa phakathi kwethu, ngibingelele intombi, ngibingelele uSunday School, umphathi wohlelo, umshayi wogugu. Emihle uthe uhamba nini? Sorry? Next week Sunday. Uzobe ukhona inkundla Sunday. Oh, awazi. Ayasazile. Ungazi ukuthi ke umshayi we-keyboard. Oh. Okay. Ngibingelele futhi ke ngokukhethekileyo usisi wethu uPuleng Ndlovu ukuthi abe khona phakathi kwethu. Washo wafana ke nosisi wakhe. Kusho khona ukuthi uqinisele lokho akuhlola. Ukuthi bangabandawonye. Siyabonga kakhulu sisi Puleng ukuthi ube phakathi kwethu ukuthi mola igoli ungasho ukuthi hayi bengivakashele nje la. Usisi wami noma kulabo kade ngivakasha kubona, kodwa ukhetha ukuthi namhlanje kuyisonto usivakashele ube phakathi kwethu. Nanini ngimhlazana ubuya uzithola la igoli, awufika nje enkonzweni noma ukuthi uvakashe eSoweto, khona ibranch naseSoweto. Ngimkholwa ke uNkulunkulu ukuthi usazowavula amanye ama-branch. Cishe ngoJuly bengasho ukuthi ngo-2023 kuvuleke ibranch eSoweto, kodwa siqala ukukhonza khona cishe ngabo-October November, kodwa ivulekile ibranch. Le Kalifontein ivuleke ngoJuly August. Kusho ukuthi la ngoJuly August ziyaqala izinto la eGoli, sithembe ukuthi mhlawumbe kuzovuleka enye futhi ngolo nyaka, mhlawumbe ngo-August September sazi uNkulunkulu waziyo. Kodwa makungaba naleyo phethini iqhubeke, singajabula kakhulu, simbonga uNkulunkulu futhi noma kwenzeki sizombonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile masobe sisekhona, inkosi sasigcinile. Siyakwamukela ke sisipuleng, sikwamukele incwadi yezenzo isahluko 10. Sibheke laphana uverse 32 no-33. Indaba ekuyakhulunywa ke ngoba umphostoli ukuthi kodwa ke ngiqhubeke ngiyifunde ukwamukela la ekhaya. Kuthiwa ke ngakho thumela eJopha ubize uSimoni othiwa uPetro, yena ungenisile endlini kaSimoni umshuki ngaselwandle. 33 wena ke inkonzo yena kakhulu. Ngase ngithumela kuwe ngaso leso sikhathi. Abesethi ke wenze kahle ufike. Manje sesikhona sonke phambi kukaNkulunkulu ukuba sizwe konke okuyalelwe inkosi. Lamazwi ayikhulunywa nguKhoneliyo elandisa ukuthi kungani ethumele abantu ukuthi bawubiza uSimoni othiwa uPetro, ukuthi naye ubathumele ngomyalo abe uyalelwe ingelosi kaNkulunkulu. NoPetro wafika ngomyalo abe uyalelwe nguNkulunkulu. Base bahlangana bonke. Manje into ebeyilindele kakhulu uKhoneliyo ekufikeni kukaPetro ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uzothini phakathi kwabo. Kusho ukuthi uNkulunkulu yena owawuhlela lo mhlangano phakathi kwabantu ebebengazani, abaqala ukwazana ngalolu suku, kodwa futhi uNkulunkulu wayenenhloso yokuthi akhulume kusizakale uPetro obezokhuluma imfihlakalo kaNkulunkulu, kuphinde kusizakale futhi noKhoneliyo naye ebikhulumile ingelosi kaNkulunkulu kuyena. Kodwa kulo mhlangano bobabili noma bonke ababekhona kulo mhlangano basizakala ngoba noPetro waqala ukuqondisisa kahle umbono ayewubonile ukuthi kanti
uma uNkulunkulu ekwazi ukuthi ehlise umoya ingcwele nakubantu bezizwe, pho ubani onganqaba namanzi? Wayesekwazi ukuqonda kangcono into ekade iqonda yena uPetru uqobo lwakhe ngokuthi kube nalomhlangano. uNkulunkulu kuyayidala imihlangano ayihlele yena ukuze kofikile nofikelwe uma kuhlangenwe egameni lakhe ukhulume yena uNkulunkulu azembule kubo bonke nakulo kuthiwa uyashumayela uNkulunkulu azembule ngenxa yemisebenzi yakhe. Nawe ke Mpulengo usufikile uNkulunkulu siyamthemba ukuthi uzokhuluma phakathi kwethu asisize sonke ngoba size ebukhoneni bukaNkulunkulu asizanga kumuntu. Amazwi ke la okukwamukela ukuthi nanini na lapho uzithola khona useGoli mhlambe okwenzeka mhlambe ugcina ususebenza eGoli asazi wazi ukuthi sikhona. Siyabonga kakhulu ukuthi ufike ube phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Inkosi ke